kufanele ufunde ukubamba umuntu ukuthi umuntu umeke kanje ngimbamba kanjani mixed martial arts ngimbambe ngimprepare ngimtap out if ngimtap out mafana ngimkinya ngale ngimkinya ngale wrestling element ya wrestling ngiyabo fanele ngikwazi uescape lapho engisengozini khona fanele ngikufunde lokho ngenkathi ke uzoshintsha style angithi lo muntu osukusuka kuyena kickboxing kwazi stand up yena ukuthi uyabox uyakhahlela akakwazi ngamabambana sekuyakuphoqa ukuthi shintsha ucoach ke manje thola ucoach owazi imixed martial arts khona into eyenzakalile ukuthi ngithe ngishintsha stable ngathola ifight ngivele ngijima vele hayi halibopha angakaze ngangiqala futhi mina ngakamthola umuntu osake wangishaya ngale yandlela ngiqala mina ukuyesibhedlela ngizomuntu after fight ngakusasa wona nginyelwe inyoka hey wethe ngasho good day and a warm welcome to Sports Geek with Sibonelo Ngcobo. This is episode 4. Thank you very much for the support that you have given us in the past previous episodes. In case ubunga join lana ewakawushaya laphana usubscribe button. Siyacela ukuthi laphana uthi nje dobe lapha angezansi upress laphana usubscribe button. Mawuqeda bese ukuthi cofo laphana ulike. Mawuqeda angeke kucoste airtime, angeke kucoste data, angeke kucoste nix just to press that share button. Njengoba basho bathi make the circle bigger abanye laphana abathandayo bathi the more the merrier ngaloo ndlela obesokwazi ukuthi laphana onyuke umultiply umndeni wayo laphana iSports Geek with Sibonelo Ngcobo njengoba nje uhlelo luzisho laphana ukuthi it is a Sports Geek we talk anything and everything that is a sports related uma nje kuyisports siyangena sithi khalakasha singena sesikhulukutela sesingena nezicapha sesibuza ukuthi yes zikhiphane la ekhaya njengoba sengishilo ukuthi we look at different sporting codes and on this episode which is episode 4 it is definitely no exception. This time around we'll be talking none other than mixed martial arts. Yes, and we are very lucky at this time around to have a professional mixed martial arts star player also lapana Kakasini KwaZulu Natal kwelikamthaniya. We'll get to hear ukuthi uzokwenzani la eGoli njengoba sesizwile ukuthi he just landed la eGoli kulona leli sonto. Ikhonto azoyenza uzobe khona esichazela ukuthi engabe ezikhiphane uzokwenzani yini inhloso yakho kodwa nje ukukhulula konke uzokwazi ukuthi laphana kwazi nokusichazela ukuthi laphana lo mdlalo awenza imixed martial art abaningi banokudidanisa nesibhakela nekarate laphana sidideke ukuthi yini ngempela imixed martial art. So we are blessed to have in the studio none other than the mixed martial art star player in the foremanship of akwethi ngithini nje laphana. All I can say is ladies and gentlemen please welcome Khulekani Call Still Hlongwa. Baba futhi sanjani? Ngikhona njani? Sikhona baba sikhona. Egcineni kade sisokolisa baba sikufuna la studio. Ulokho ujika sithi siyakubamba ushubulika njengensipho. But egcineni sikhonile ukuthi sikuthole la studio. Siyabonga kakhulu. Ukubonga mina ukuthi ngicine ngifikile. Hey uthi umuntu mesuke khona la eJoburg uba matasa kakhulu nokulungisa izinto kodwa ngithethe isithame engizama ukuhlela into zami ngikwazi ukuthi ngivisithe mhlawumbe ke isikhathi ngikwazi ukubuzeka ukuthi ku Sport Geek le imibuzo abafuna ukungibuza yona phenduleka abantu because abantu abaningi baba nakho ukudideka ezintweni ngiyabe nginalo lwazi. Okay nawe ubuyilahle ufika la eGauteng userefu screen sokuthi uhlale la eGoli uhambe ohlala le koPitori sikutshela mina ize Joburg zenzeka izinto ayekela le Pitori yakho wena straight to Pitori but at least this time around siyabonga ukuthi you are in Johannesburg. Bonga mina mfowethu nami this time ukuthi bengilethe la bengangisi because ibona vele bositshala le kude yabo sifike la eGoli ngokuthi sizodlala after fight futhi siyamove futhi sihamba sesibuyela khona futhi ePitori until size sifly sesibuyela eDurban. Bakwethu ayona laphana insizwa Khulekani Call Still Hlongwa ngaphandle kokupholisa amaseko asingene straight endabeni awusitshene uKhulekani Hlongwa ubani ukhulele kuphi wazalwa kuphi wakhulela kuphi kwafunda phi ubani uKhulekani Hlongwa nje for a benefit yombukeli ongamazi laphana ukuthi uKhulekani Hlongwa ubani kahle uKhulekani Hlongwa igama lami kahle uKhulekani Hlongwa yes oqhamuka eBhamshela that's KwaZulu Natal qhamuka eBhamshela kodwa ke sesibizwa ukuthi versus phansi kwamaphumulo eBhamshela ngibeke ngalondle khona sizokwazi uunderstandeka kahle. Umasipala masasikhuluma ngomasipala njengamanje sikhuluma ngomasipala umasipala wami Indwedwe local municipality yebo ila ukhona ila ngikhona emakhaya yami
hlandaba se-newspaper ekhaya kulenza sephambili basibiza kanjalo uma sehlukaniswa kufanele bekuhlukaniswe phela ukuthi mina ngwase-newspaper kodwa lenza sephambili bakuhlukahlukene kukhona okhokho khona kangcono ukuze kuzoba lula ukuthi uku-understand ukuthi uqhamuka kusona yebo phezu kwenkosi uNgcobo uNgcobo yebo inkosi yami yithi abantu Ngcobo yithi abantu nabelungu bayazi ukuthi abantu bakaNgcobo ibona abantu bakwethela lapha isikole ke owafunda kusona mayo maybe ikole nje othe wafunda kusona abantu laba kutheba kwazi into enzekile ke bengeke ngikubona kwenzeka kwabanye lo uthatha umuntu umtshetshe mhlawumbe uthena ufunde izikole ezayibali mhlawumbe zibo4 kodwa bebala i-primary ne-high school kuphela ngibenenhlanhla ke mina yokufunda ezikoleni eziwu2 ngifunde i-primary yami e-newspaper school ngaqeda lapho ngase ngiwele esimunye kwenkosi uGcwensa ila ngifunde khona futhi ke kusuka khona kwasithi ke ugrade 8 until ku-grade 12 eNewsburg kokuba principal at the time ngithi ufunda khona bekumchono thisha umchono yeah thisha omkhulu umchono Macengwana bekuye unabo umhlobo mhlambe nabongizwe or something ayi anginayo sure ngazi ngaleso sikhathi ke nongizwe kube kade singazi ngaye ngakazi ngaye ungizwe phela umuntu oqhamuka seqhamuka manje okay lapha mangi lapha ngiyakhumbula ukuthi i-nickname yakho bakubiza Cold Steel. Why Cold Steel? Liqhamuka phela lokho walithola kanjani leyo nickname lo mteketiso wakho ka Cold Steel? Yabona lelo gama lelo ngizothini angazi ukuthi umuntu wangiqamba uthi na yini la ibonayo angikhulume lokho iqiniso elimsulu angilazi kodwa I remember la khona bengijima kwenye gym ngifika ngizoyijoyina elapha eMhlanga eThekwini yebijimi ngiyojoyina enye camp yomlungu ethu Dallas so kuthema ngithola ngine fight sekufanele kubuza ukuthi ngoba ininima efuna ukubhala phansi ngathi mina inayo ininima nginayo wathi wangibuka wathi no it's Cold Steel so angikwazanga nokuthi ngimbuze imibuzo ukuthi ingoba why Cold Steel that okay kodwa into engiyaziyo abantu abaningi banakulithanda angazi ukuthi ngobani ke kodwa nje khona kukhona lokuthi khona so manje wakubuka nje wakubhekwa wavelwa Cold Steel so masho kanjalo ngikhumbuza lapha lapha nisokhumbula noba ngupresident ola eNingizimu Afrika uNelson Mandela siyathola ukuthi lapha na esikoleni waya esikoleni ehola ihlahla ngenalo igama azolisebenzisa lesingisi wambuka uthisha abanathi you gonna be a Nelson so nawe uNelson now Nelson Mandela lo gama walinikezwa esikoleni uthisha manje embuke ngenalo igama lesingisi so nawe ngokufanayo umlungu lapha wathi mekubuka okay this khulekani pronunciation inkingi this Cold Steel angijabona ke ukuthi into ene kanjalo awukwazi ukuyibuza esathi ngobuzela umuntu seceleni ethi ingobani umbiza kanjalo manje akulutho nathi hawu ingobani ungibiza kanjalo aka-understandeka ngijabo futhi ithule nje ukuthi hayi kulungile khona lento akayibonayo yena and usafike ngaleso sikhathi inkonyane isathuka isingo lapha so whatever umlungu akushoyo whatever it is it goes alokhu umbuze mina noma engazi vele before cause naye kade eyifight edlala kodwa ukuthi ube kade ngaphambi kwethu uyangazi vele kodwa mhlambe kukhona ekubuka after le ndoda le mhlambe kanje mhlambe khona into ayikhona enhlizweni yakhe mhlambe noma ayibuka ngayo ukuthi I know ma ke mhlambe kwenze that's why akwazi kubelula ngibuke that I know Cold Steel so uthena lapha igym wawuya kuyona isemhlanga so am I right in concluding ukuthi echaza ukuthi ngamanye amazwi isikhathi esiningi usichitha eThekwini indaba zama gym and all those things yize ukuthi emakhaya akho ikopha eseBhamshela ephambela am I right in saying ukuthi so seThekwini mawuthi seThekwini ungakophi nendawo neThekwini ngokuhlala kwami nje la ngizinze khona ngihlala eNanda awukho ka best ngihlala best hlala ngibona phela basilaphana kuma social media ngidlula khona uma ngiyeThekwini noma ngimsebenzi kanjalo nje ngayi angihlali khona jawani baka best uhlala bangenela kanje awusabona bazokubamba ntambama mawudlula ka best usiye eNanda usuke edropini bayangazi ngisongidlula vele ngisebazi bakwazi ke manje bazokubamba ke lapha khona eka best njengoba ushilo ke lapha ukuthi uzalelwe eBhamshela indawo esemakhaya obviously but here you are wenza i-mixed martial arts
awusitshene nje ukuthi ngoba ngiyacabanga ukuthi lapha emakhaya into yaziwayo ibhola mhlambe nyana nabo netball nyana nezibhakela normal isibhakela lapha ngoba sikhule sonke sazi insizwa lapha ko boxing o Brian Mitchell oThulani Sugar Boy Malinga o Harry Kutsi Yosaki Horn bonke lapha kwi boxing. Then when a mixed martial art uyithathe lonto, how did you find yourself doing mixed martial art? Wawuyithathe wayizwe because uyasho usuka koBha Msheli semakhaya. Ngiyacabanga ukuthi abantu basemakhaya abayazi lonto ukuthi yini yona lonto. Ngiyakuzwa mfethu kodwa ke ngicela ngizohlahla ngizichaza ngifuna ukuyichaza kahle khona izongena kahle ebantwini babe understand ukuthi ngila nje iqhamuka kahle kahle. Yes. Kusuke primary bayangazi abantu abaningi lesifundeni abanye newspaper bayangazi primary. Bengithi mina uma makuphunywa esikoleni mina izingane zigoduka mina ngingayi ekhaya uyacabanga uma usuke newspaper esikoleni newspaper esikoleni kufanele ngehle ngishone konkosi ngishone ngizathi ngiye ekhaya kodwa mina bengishone siyaphumula ngiyojima ikarate ungagoduka uyokojima ikarate kuyilana ngiqeda ikarate futhi use primary ngiphume ngihambe ngigoduke ngiye ekhaya uyacabanga so ke into yami ithi mina isports ngiqale izinengi ngisezini ngingizenzile ngiqale ngikhuliswe ikarate. Yes. Ngayijima kade ngayijima ngaze ngafika kufanele ngifike high school. Yes. Ngajima high school unyaka oqala ngajima wesibili kuthe mase kushaya unyaka wesithathu kwacaca ukuthi manje afanele kube yimi no gym sayi esikoleni high school umuntu osephethe ikarate high school mina futhi nginokuvunywa because abantu babe bevuma talent isibhaxa siqhalule ngokwasejimini kodwa ngaphandle bengumuntu oyilungele nje angangakaze nje angiyile esikoleni. Okay so mangikhula nekarate and bengathini bekade izinto zenzeka bengithi manje ngama tournament bengimncane ngilwe igabeni esithe kuba phezulu ngokomzimba umzimba wami usinda kodwa bengikwazi uma ngibuye ekarate ngibuye ne trophy. Okay that is karate. Yeah. Yes. Sesikoleni njalo. Yes. Lokho bekukhomba ukuthi likhona italente kulento yokufinqa isibhakela kumina. Yokulwa ikhona ngoba nakhona ngijima nabadala siyaphumula bengifunda nokujima nabantu ababiza ngobhuti mina. Yes. Kodwa nabo bebesho lo mfana lo ngeke uyakude uskillful kakhulu. Yes. Futhi ke into engathi mangishuthi yangibatha ukuthi okay wena la kanje okay kulungile ke ngithe mase ngiqede esikoleni sengiza koThekwini. Yes. Nale karate yami ngiyaziyo imuthi ngiyafika eThekwini ngidlala kickboxing. Wafika eThekwini kudlalwa kickboxing. Yes. Wena usuke emakhaya normal karate. Yes. Sengifika eThekwini manje yini le angiyazi nokuyazi ngicela ngibona TV nje angicabanga ukuthi content engaba content kickboxing into engabiyenza ngempela yini le kickboxing hayi nokunywa ngijoin la ukudlula phela ngiyakwazi ngijoina ngempela ngithi mangenza kwenzeke ngibothi ukuthi sport esingiphiwe so ngithi mangenza kwenzeke okay kuthe makusuka uma sisenza le sport lesi kickboxing ngadlala esigabeni saphansi siwa ama amateur level. Yebo ngakude ngathena pro ngamopho unyaka when you turn pro asakhumbula 2010 bese ngipro kickboxing ngoba kuthe ngo2012 ngajoin mixed martial ngayiye kickboxing ngajoin mixed martial art 2012 between 2010 and 2012 wenza no kickboxing bengishay kickboxing izbe sengi kickboxing lapho futhi sengiyipro vele already yabo okay so mangifika ku mixed martial art lesiyona njengamanje 2012 yes angikhuphuki ngibe pro mangifika la fanele ngiqale phansi amateur yes angizi nokuthi kade ngiyipro kuphi kickboxing fanele ngiqale phansi because lento ye-mixed martial art ihlanganisa zonke ibhodi njenganazi phawuzibale iMuay Thai sayibala Muay Thai yes ikarate sayibala yes iboxing sayibala yes ikung fu sayibala wrestling sayibala ijiu-jitsu sayibala. So meaning mixed martial art in combination yawo yonke about 6 sporting codes. Yebo kunjalo mfethu. Ingakho thina masilwa ungizothi ngiyakahlela ungibamba ungibeke phansi. Usenze wrestling lapho.
uma simile usubox ugude boxing usuwenza iboxing uma ukhahlela kakhulu usuwenza ikarate nemontai angijabo so sekuhlangene sengithiwa sekuhlangene ke manje la sekuphoqa ukuthi manje kumele angikwazi ukusuka ngithi bengiyipro kwikickboxing kwikickboxing is one cause kwikickboxing uboxer bese uyakhahlela anibambani Owanibambana. kufanele ufunde ukubamba umuntu ukuthi umuntu umeke kanje ngimbamba kanjani mix martial art ngimbambe ngimprepare ngimtap out if ngimtap out mafana ngimkinya ngale ngimkinya ngale wrestling is element ya wrestling ngiyabo fanele ngikwazi uescape lapho engisengozini khona fanele ngikufunde lokho ngiphasise futhi sengigude sengiyakwazi ukwenza because noma ususuka khona ku amateur yakhona uba ne grading to pro ohamba uyoyenza uma uyifail ukukhana ukuthi ube uba la ngikhona njengamanje i-professional mixed martial art ngingene kanjalo ke sengifika la ku mixed martial art ngisoku kickboxing ngifika nje ngiphuma kwikarate so onke njengoba ke lonke lento le transition usuka kwi-kickboxing uya kwi-mixed martial art ake sikhulume ngezitebuli okanye inkampani uphethwe inkampani eyodwa okanye njengoba bowushintsha kwi-kickboxing did you have to change a stable or inkampani ebikuphethe or ama-gym talk to us about that transition kwenzakaleni or was everything under one umbrella ngenkathi ke uzoshintsha style angithi lo muntu osuka kuyena we-kickboxing kwazi stand up yena ukuthi uyabox uyakhahlela akakwazi ngamabambana sekuyakuphoqa ukuthi shintsha ucoach ke manje thola ucoach owazi i-mixed martial art uyofunda into yena akayaziyo sekuyakuphoqa ukuthi shintsha istebele manje ujima kusona hamba uyojoina salento leyo ufuna ukuba kuyona ke nabo futhi ocoach kubona mixed martial art abafana amazinga abo because banama belt nabo siyabazi ukuthi uSibani you good kwi ground ugood kwi grappling so uyayijima ijimini ujime kube khona la ungekho happy khona ushintsha uyojima kwenye ijim la ubona ukuthi khona engathi babhesi kakhulu kulento usuyifuna wena ngathi kufana umdlalo webhola mase wena isikhaminte kanjalo kodwa ngiyakubona kwebhola akufani insi uthina khonto eyibukayo ndi futhi ayikho into eguidayo ukuthi ene angikwazi ukuya lapha I tell you today coach angisakwazi ukujima kuwena manje sengiright so namathize so kusasa ngiyojima ungijima yebani just like sign contract no coach so ngikhoshela mina i-contract yami ngayisana ne-manager mhlawumbe mangine manager ezokwazi ungipromote ne-sponsor everything but coach angisayini mangifika ejimini yakhe angisayini maphepha mina ngifika ngixoxa ngijima file ngikhokhe kodwa mhlawumbe sama pro kwami ngiyajima sikhokhe versus ama pro vele thamu uyi-pro upromote ijim ukuthi ukhulekani ujima nokuthi igama lakho vele lizothi talking of promote ama-gym talking of ukushintsha itebuli isiphi istebuli okusona njengamanje ungaphansi kwani yabona njengamanje ngizothini angeke ngithi kukhona nginokuchaza lento njengamanje ukuthi khona into eyenzakalile ukuthi ngithe ngishintsha istable ngathola ifight ngivele ngijima vele you understand usijimela uyi1 or jimela ngijimela ngibhizi nokuthi ngiqala ukulungisa amalungiselelo uprepare fight yes so into enginezinto amathize angikwazi ukuthi angishaya kwaphoqa istable ngishintshe so kulese ngisona njengamanje ngiyafika kuso ngisajime kambalwa nabo bengijima khona lesi sinye ngibe ngijilekele umfowethu ejimini lesijima sobabili because sizolwa sobabili so siya understandanga vele ayikho into esingathi asiyazi so kodwa ke after the fight ke sengiya full time ke manje kutheni ngiyojima nalabelungu laba engibona ukuthi kubona ngizoba comfortable ngoba baseduze kwala ngisebenza khona ngiyatraina ngiqeda ukutraina ngiyimsebenzini ngiphuma ngiyagodwa ngiyahamba so uthe lapha kwi-mixed martial arts uqale ukuyenza ngo-2012 so mangibala fast forward to 2025 I believe that makes it 13 years out of all these 13 years a career ye-mixed martial arts iyiphi i-fight that you strong that completely stands out ongayikhohlwa ehlale nje ikhona la emqondweni wakho ehlale idlala i-fight yayo nobani iyiphi nje fight engaphuma emqondweni wakho nokuthi why leyo fight ihlale idlala la emqondweni wakho bafo yabona khona i-fight engayidlala eThekwini
bengi pro am bengilungela ukuba i-pro cause most ku mixed martial arts usuka kuma amateur ungayi pro direct exactly usuka kwi amateur ube kuthiwa i-pro am to ready to pro. Yes. So at that time bengi i-pro am. Yes. Ngiyamkhohle igama lalo mfana lona uthi uba igama lakhe ngikhumbula izwe lakhe. Angiqale kanje i-fighting ngithatha i-fighting ngesiyona yamqala. Ngicela phinde. Le fighting ngiyithathayo Yes. engifuna ichaza Yes. engenze ngikhohlwe. Yes. Ngithatha i-fighting ngesiyona yami. Wakungalwi wena kuyona. Wakungadlala. Umuntu owezolwa wengezile kahle ukuzolwa nami. Okay. Wayezolwa nomunye umuntu. Yes. Umuntu ayezolwa naye wenza da mistake uhamba wayakolwa kwenye indawo. Wafika washaya nge-KO. I-KO mosha nge-KO uhlala 3 months ungalwi. Ngiyazi ngoba udokotela nje wona 3 months ungalwi. Mayishaya nge-KO lo muntu isikhathi sesisondele ngicabanga kusele 2 weeks. Ukuthi alwe. Le ndoda le iqhamuka eNew Zealand isifikile eSouth Africa. Isuke New Zealand. Izodlana lo mbhemu lo uJason. Bese abelungu beorganization eyayizodlala lo mlungu lo nalwashaya knockout beze kucoach wami kangicoach umlungu uthi uDarrell ngesikhathi ngijime eGraville eThekwini. Bethe sicela ukukhulekana bese ukhulekana same class. Middleweight jonke laba bezodlala vele. Ayothatha usibani manje sesisuka sanenkyanga kanje ucoach bese kukhuluma nami. That time ngicabanga bafika kumina mhlawumbe mina bekade ngilwa 2 weeks back. Ngangivele ngishayino kulona nokhutanga ngidlala ifight yami ngangivele ngishayino knockout ground 1 vele shuba bathi awuvese noma ade edlala kodwa ufresh ulwe ground 1 washayino knockout early. Yes. Yebo. Mokade uphuma kodlala ku relax ungasheshe ujim mhlawumbe phela isonto usa relaxile usapholisa umzimba ngijabu just nje nomqondo nje ngijabu. Ngithatha ifight. Uyithatha unplay so kade ngadalelwe wena. Ngadalelwe mina ngithatha into yomuntu. Uyishaya staff. Angijimile ngendlela engijima ngama ngilungile ifight. Lalibhubha mfowethu uyangiqamba manga. Asha nommeli. Hayi lalibhubha. Angakaze ngangiqala futhi mina ngakamthola umuntu osake wangishaya ngale yandlela. Wakutrap. Angakamthola mhlawumbe ngisakwamthola. Cabanga lo muntu loya kwakuyi-pro am. Ngiyi-professional namhlanje. Kodwa ngaze ngithola ifight eyihard njengale yandlela. At pro it's Jesus so professional. Yibo la ku professional bayangihlula nje bewina ndlaba abawina kodwa okungawina nombani mhlawumbe nami bengawina ngiyabo. Kodwa akekho umuntu la mina ku pro ngathi mina engayitalapha le ndoda. Athi ngayitalapha akekho umuntu angasho. Kodwa le ndoda ayikwaliwa mfowethu. Yakutrapa. Hayi kwaliwa. Yabona ngangiqala mina ukuyesibhedlela ngizomuntu after fight ngakusasa. Kodwa ngitingelwe inyoka. Hey mfowethu ngashada mina. Hey. Nakona ifight angifuni ukuyistop ifight ukuthi ngigive up. Ugive up. Uref uzaqoqeda kodwa le ndoda. Wakubona uzogcina usho. Le ndoda ngeke. Round 1. Waziwakusela. Round 2. Round 3. Sathi mase round 3 wabona uref uthi yabo le ndoda le manje. Izogcina ifile yabo. Kodwa engikuthandayo nayi la khona akangikhohlwa. Yes. Nayi futhi wayiqala ukuthi umuntu strong kanje. Give up. Give up. And this part awujimile awuphi you were not ready that time. Ngisakhala ngalokho ukuthi akangijima kuyoba njani. Ngakwazi ukusurvive kulesa simo ngize ngifike ke ema round eyokugcina iround urife my stop ifight kodwa ke naye la khona uyandoda la kangikhohlwa noma ngimkhohlwa nawe ngiyazi na kangikhohlwa because ama fight amaningi wawina early mangicheck ukuthi oh hey uvele yabona ama abantu abajula ukubelwe besheshe beqede kubona ba strong kodwa ke ubotha akamthola umuntu olwayo ngoba kuhlukane phakathi khona umuntu oshayayo khona umuntu olwayo kuhlukene ukuthi abantu aba understand khona umuntu olwayo khona umuntu oshayayo khona umuntu olwayo ukhona ke sichaze make them understand says us understand kuhlukene uyabona kukhona umuntu mangele ring mangifike ngishaya knockout kuphele kanjalo like with boxing there was njalo Mike Tyson wenza lona 18 seconds aginqa phansi angijabona ke bese bakhona abantu abanestamina endurance umuntu okwazi ukuthi umuntu alwe buthi iyalwa le uyomuntu uyalwa ke lo muntu ahlulwe egcineni kodwa usumuntu uyalwa ingakho ke mangihlela kancane uTyson ungelona iboxer weyifighter
hlukene futhi Tyson was not a boxer. wengelona ibox Tyson wayefighter wengelona ibox Hence ayinkinga abantu yibo ngama first round. ingoba wayefighter wengafuni ukukhombisana iskill because moya kodlala fanele ufike ukhombisa nangazi ngikubest kuphi yena uTyson welo phambi kwakhe ifuna ukunokha manje uTyson wasandla round 6 asazi uzokwenza iskill asikho ipower inayo wayefighter ngelona ibhokisi masikhuluma ngamabhosa sikhuluma ngamabhosa ngempela sesikhuluma ngoAli wayehamba iring yonke akunika isikhathi nawe indoda udlala into ingidlulile nje indoda le hayi ngoba ukuthi ibinganginiki ichance cha ubenginiki ichance ukuthi nawe indoda ukubona ukuthi awuthi ngiyengibona ukuthi uphethini emgodleni wakho angijabo uTyson wengafuna ukubotha uphethini uyefuna ukuthi wena ubone yena lasuka lahlala right now khona manje akufayo akakumuntu right now yebo khona manje ngalokho boniswana noma insurance itamina nokusebenza lokho kuTyson ayiqedwe manje phele manje amadoda angijabona so ayi injalo ke uyazwela ke lapho ke umehluko phakathi kwe-fighter nani angeke ngithi uTyson phakathi kweboxer yes nefighter nathina nje kukhona umuntu othola ukuthi umuntu olwayo yes ukulwa yes nomuntu oshayayo akufani umuntu olwayo nomuntu oshayayo akufani akushongo mina kusho insizwa lapha Akufani. uPaul Steele ekhuleka nehlongo uyelo kuchazela ngubani ke mina ukuthi ngazama ukutolika lonto ilona iprofessional eqobo lwalo kuzona lapha zayo iMixed Martial Arts esitshene ngalo mehluko athi ukhona lapha ake sibuye lapha ubalile lempilo othi obalwa khona nensizwe eyisuka eNew Zealand la ungekho prepared khona owungazanga, which takes me straight to the next question ukuthi akusichaze just take us through ama preparations, let's say nejwayele ukwazi isikhathi singakanani before the fight ukuthi uzolwa, how much time abanikeza yona ukuthi Cold Steel uzola ngelanga elithize, 1 month kuba isikhathi singakanani? Ngizothini mfowethu lento yabona ihlukahlukena, ngisho kanjalo ihlukahlukena lento ba akufani kuyenzeka kwesikhathi uthothi imini mhlawumbe nje maximum kuyenzeka bo 2 months 2 months abakunotifanga. yebo Yes, usuke nesikhathi esiright ke lapho okay so prepare fight okay it's fine kuyenzeka kube yisonto futhi noma bo 2 weeks sonto yebo no 2 weeks utshena within isonto ukuthi thiwa sicela udlale mhlambe ungcobo nosibanibani uphula uthi fight ulimala ejimini asikwazi umkhansela ukuthi angadlali bookings. So sicela ufike uzodlala uzomthatha, it's up to you, take it or leave it, because more mhlawumbe unqaba bazomzama umtholo mhlawumbe uzokwazi umthathe. So bese uyaphoqeleka ukuthi jump ujump emakuthi uzizwa unjani, ingakho sihleze ejima delenteli noma ukujima okunomane kungeke kufike ekujimini uprepare fight kodwa umzimba ukuthi uyawutrainer all the time. Ingakho nje umuntu ujima 6 days a week 5 days a week angidabo usukwenza into kanjalo makufika ukuthi phela kahle siyasebenza la sisempini yabona kufanele uma kukhona okuqhamuka afanele ukuthi hayi no ngirathi kuthathe angithi ulawini ke uyazi kuzokwenziwa i-professional yabo kufanele kujime noma noma uthumbe intekile kodwa enza short ukuthi ngiyajima futhi ngijima ngaso ngiright. I remember umuntu mfana wayedlala sidlala khona la eGoli Telisimanga opponent yakhe yaba nenkinga kuyiwe in ngoba namhlanje kulesithathu siyoweya ngolesithathu opponent yaba nenkinga opponent yakhe yayikhathe kakhulu iweight so wathi udokotela ngazalwe lo muntu ngiyasavave lo muntu ngiyazalwa ibhanda kulolo akufanele cancelele lo muntu lona akubiza umuntu azodlala naye ngoba izivona seCape Town ngiyakungikholwa ukuthi wafika nini uvona seCape Town wafika la eGoli ebusuku ngolesine ezezolwa esuka direct eAirport eCape Town same ngolesine ezolwa lolu suku zolwa ngale suku eCape Town esezolwa esitho esebiziwe. So meaning as long as ukule sport you must always be ever ready at any given time. Kubaleke kakhulu. So ake sithathe nje lapha ke sithi bunaso isikhathi esanele. Ake sikhulume ngama ngizothini.
rituals or imkhuba ngathina sasiya singasebholeni Yeah. ebholeni siyazi ukuthi babe nezinyanga lapha basebenzisa imithi angizokhuluma ukuthi esibone kwenzakalani lapha eAlgeria khona iqembu elala eNingizimu Afrika bedlala eAlgeria sabona izinto lapha la kwi boxing kulokho mixed martial art rather izinkolelo lapha zemithi nani nama rituals a night before niyazenza lezo zinto zikhona angisho wena sengisho nje or now makuthi zikhona esiqonde ndawo ngangitshena if ukuthi zikhona inkolelo ozenzayo nje especially the night before ilokhozi fight ngifuna ukuchaza kanjani ngichaza kanje izoqhamuka ngale izoqhamuka kulungina okay bayakusebenzisa ngikuvume lokho into njengemithi njengemithi bayisebenzisa ukhona umuthi nakulaa ikakhulukazi le genge leqhamuka ngaphandle okuyona yona eningi vele kule sport ngoba sihlapha sithi asibalantu abamaZulu lapha nalawa abanye abakhona bala koGoli okay sifana bakhona kodwa the most abaningi labasuke beqhamuka la ngaphandle abantu abaningi ase sikubona kwenzeka ngoba izinto eziningi zenzeka backstage kuma change room okay ubonda ifyasenziswa amachize kuyenze kokwenzakalayo angifuni ukukhuluma kodwa ke awume ngizonge kulento izosuka ifaka inkolo kancane phakathi kodwa mhlawumbe ngayifaka bengizoyifaka nje kancane ngithi nje kanithasi mhlawumbe ebizokhomba ukuthi lento engiyisho ukuthi ikhona the platform is all yours ngifika kwenye fight ngizodlala nomunye waqhamuka eCongo yes nindlela esho ngathi uzongishaya uyamuza umuntu odumda ngizokushaya uyamuthi lento le it is something behind isiqinisekisa into ayisho okay it's fine bese bekithi bangizodlala ngifaka ifoto lela samaNazaretha angilona iNazaretha mina ngididwa yini ibizwani le nto ifoto yebo lihlapha liba namakhosi amaNazaretha yebo uma ke izinto zenzeka ngoba ngumZulu nje futhi ngumZulu okhwela futhi emZulwini nenkolo futhi ukuba deep nakhona ngikhona futhi nakhona into eningi okay ngobuza ukuzwe nje bazoxolela abani mhlawumbe abakwezinye inkolo mhlawumbe le ndoda yayise kodwa ke ngikuchaza liyanto leli foto liyalwa kahle nemoya engekho right okay lilwa nemoya ifoto lilwa nemoya liyakwazi ukulisana nayo uma wena unenhlanhla yalo wena olifakile ngithena le ndoda isizongishaya ngifika veze ngifaka ifoto vele ngithe ifoto mangikhipha lapha sengikhumula iskipha sekithe sengikhipha lona ngilinika ucoach engihamba na la vele laqhuma lecela phansi kwawa konke nalo amakhosi leyo ngisithombe kwa phansi kanje kwangishayisa ngovalo kodwa ngase ngido kwakulwa lona lemoya lotho ezongishaya vele ubeshi guarantee ukuthi noma kanjani uqhumba phansi ikhonta yesebenzisile haye hlome ngayo ukuthi vele make sanje veke iphele kanjalo futhi ke into eyizoba ingozi mangibheka ngoba sekukulwa nje ukuthi hayi nokungenzeki ifight nalokho yagcina kuyena osidino sesaba futhi enlompe yahamba kanjani wa complain ukuthi ukhahleleke endaweni ewrong okay so one 5 minutes of recover wanga recover kwase kuthiwa no contest no contest no contest yebo because makunjalo ngokwakhe kuyenzeka lapha kule sport sethu umuntu athi ngishayekela anikwa amapho anika i5 minutes ngakwazi ukusurvive usuke etshela umnyeme engenalo ulwazi etshela mhlawumbe kuzothwa ngiyahlulwa mina ngiyawina wena kanti bayakwazi ukuthi no asivele sinje ifight engekho yakho result waluza kanjalo nami ngaluza nje nje akwenzeka ngalutho lapha just sibuyele emuva kancane okwakhuluma lapha engomdlali la khona wagcina songena nawe ujumper in ngenxa ukuthi lapha iplayer ethize yayiluze kakhulu iweight lapha ngesibheke nje lapha indaba zazo lapha indaba zama weight zama diet nutrition everything building up to a game lezo zinto nenze njani naye umuntu i-dietitian esuke igadile ukuthi lapha ekhaya mawufika ekhaya awufika udla istambu or ramasi and stuff or is it all about self discipline nice schedule ukuthi
awudla ama-fried and all those things, or udlo green lapha no carrot and all that. How do you go about a diet, especially nje building up to a game? Mfethu into nekanjalo kufanele ube discipline wena ngoba lo zokutshela fanele ube kanje uzobe ngekho na all the time angithi yeah manje asilidli ikhekhe ke manje ikhekhe alisathintwako usweet awusafaka extreme awusadliwa ke manje Inhloko ayisadli. angithi yabo so manje ke sekuba kuwena ke manje uthi okay no hayi manje yabona kushube ngempela ke manje yabo so ngifocus ngiyajima chaya diet eclean mothi diet eclean kwenye isikhathi kuya ngokuthi ke amakilo wafuna ukwasusa mangakanani kuwe Yes. kodwa For that weight. 45 ngoba ngiyakubona uma ungezokukhatha kakhulu i-diet nokudla clean kakhulu angeke sithi kubaluleke kakhulu ngokangako kodwa kuyigadi phela ungagcina usudla noma mase sidelela sidawulo udla inishinishi mase idlinishinishi sothi usuzobona usuhamba uzuzwa inhloko uzuzwa itambo no hayi mfethu ufuna uzama ukugada ngempento nekanjalo kodwa usukuyigada yona kahle kahle So sekhona ke lapha kwezama diet asize nje empini asibuyele kwimpi yakho ngicathu insizwe ozobe ungqubuzana nayo insizwe laphana uThiko van den Berg ne wena indaba ye weight umi kuphi njengamanje ngishaw 90 kg are you safe must you lose weight or must you gain no 1 kilo bebe ivele since vese ngizodlala bengilo no gain weight also i weight yakho ivele phansi mina ngiku 86 87 and low grade no bantu middle weight obani wena so uma bengilwa kuma ngisuke ngi87 still bengiyo net heavyweight inkinga i-light heavyweight light heavyweight light senje ukuthi ukuyona nje manje ngiyo light heavyweight senje ukuthi light heavyweight yebo kodwa ngithi ma i-light heavyweight isuka ku85 iya ku93 yes angijabo so you are sitting at 90 kg 90 so you've got 3 kg to play around with yebo futhi yena maye ngisinda uzobe nalo 3 kg wakhe angaphezulu mina ngishaya i90 angithi eqaleni bengithi mangidlala utho mhlawumbe kwimihli kuyi light heavyweight mhlawumbe ngive ngishaya 85 angithi vese 85 to 93 light heavyweight so mangene ngo85 ngiyi light heavyweight lincane ama chances talking of that ngisinda light kodwa ngizokutshela isimanga ukuthi nginama win amaningi light heavyweight ngingena ngo85 kg ngingena ngo85 kg isecret ukuthi mina ngishasha kakhulu kunabo ngilight ulight yes bazoba stiff because bathe kuba nomzimba unama ngithi yabo bese ngisheshe ngiwina mina sisekuyona amalungiselelo empi yakho ake sibheke sekuyona lempi yakho nje ozonqubuzana nensizwa uThiko van den Berg singalindelani kuleyo mpi how ready are you and what can we expect kule mpi le yakho ozobe ubhekene nensizwa lapha uThiko van den Berg yabona lempi lenzima kakhulu unje nayo phela ubuye ngathi urelaxile but kodwa umqondo nenhliziyo akurelaxile iwole yakusasa sempini hayi sempini kusasa sempini ngoba dago profile ngiwena at all cost ukuthi kuzokwenzakala kanjani noma ngiyini engizohlangabezana naye kodwa egcineni fanele makuzwala kuthiwa ngiwinile by hook or crook yilokho kubaluleke kakhulu ukuthi kuzokwenzana nginankinga ngakho so lempi kubaluleke kakhulu ngempela kumina iyempi ngempela le ebaluleke kakhulu okudlula nje zonke izinto engingazilo injalo fanele ngiyiwine yo so noma kumnyama kubomvu kodwa fanele ngiyiwine so unjani yena uThiko van den Berg ama record akho how much of a threat angaba yona kuwena kunzi ngizothini umuntu okanjeyana kumnandi ukulwa naye at the same time futhi kumnandi ukulwa naye ngoba ngimazi ukuthi ngani ifight yakhe esibila zodlula ku-UFC ifight yokuqala yakhe washaya nge-knockout ku round 1 mhlawumbe ngo 10 second i-KO so uma ashaya nge-KO ifight yakhe yokuqala kwi-pro leyo manje angimazi so ama-fight akhe ama-amateur ngazi ukuthi wala ama-fight amangaki so angimazi ngizazela ngizobona kusasa mhlawumbe melithola ichance ukuthi akhiphe ngibona mhlawumbe lokude kubambeni noma ugude ngo-right noma ugude kukhahleni angimazi so impi yakhe yesibili kwi-professional yesibili impi kwi-professional ezobe nayo kusasa
talking of yena ezola impi yesibili kwi-professional versus wena ezakho zingake Isengilwe kakhulu. ziningi kakhulu Sengilwe kakhulu. Awusazi Kodwa na? lokho kodwa angifuni ukubeka ukuthi lokho akufuneka usport ukuthi ube overconfident umnyaka uthi lo uyafika. and njengoba ushilo laphana ukuthi yena wena he has just turned pro Yeah. awuna data eningi awuna information eningi wena you've been fighting forever ngenzeka ukuthi yena une data yonke yakho of which might turn to be a disadvantage when because uphethe yonke into information yakho ngawe Yena kulutha ngishaye. ama analysis and everything yakho Ngoba yena mina ngitsho likhulu kanhlonga kuyavela. Kuvela yonke into yeprompter yeEFC. Ulwa kanje. Mina ngazi lutho ngaye. so sekubonakala phambili Yebo uzobona kodwa fanele ngiwine. Makuzobona kodwa fanele ngiwine. Okuningi ngizokubona kuye kodwa fanele egcineni kodwa ukuthi ngiwine. Kodwa ke ngingakwazi ngizokubona mhlawumbe ke ngibothe kanti kukanjela. lempi yenu elayina insizwa laphana Vandenberg ikuphi ngasikhatsini umuntu ofuna ukuyibhekelela Fight time ngicanga ukuthi noma ngayithola link izobuka online ngoba izobe ingekho kwi main card lizoqala ngo8 on TV. Okay. Ngizolwa 8 fight time ngicathi yesithathu. Because iqala phansi kukhushuka. Okay. Yebo ngizoba kuyesithathu ngizolwa nje kuzothi kushaya mhlawumbe ikhathi zabo 6 ngizoba sengiqedile umsebenzi. Azinizwele ke embukeli laphana insizwa ukuthi at all cost kumele imqome phansi laphana insizwa Athiko Vandenberg abazobe nqobuzana naye laphana kwi mixed martial arts imidlalo ezobe ibanjelwe khona la eGoli Gauteng Maboneng ngwanaka la khona insizwa awukhulekani Cold Steel Hlongwa osuka laphana eKwaZulu Natal kwelkamthania esho ethi by hook or crook kumele ewinile at all cost esho lempi henye izimpi ebaleke kakhulu laphana ezokwazi ukuthi ishintshe impilo yakhe laphana esithemba ukuthi laphana yonke ilokhoza ifiso laphana zakho zizothi sifezeke laphana kuwena laphana kuwena insizwa laphana yakahlongwa abakahlongwa konje abakaba awusazi usufike khona usazi ukuthi wakabani Thina sogabhisa bezoshozi thi. Bani? Ogabhisa, oshozi. Yebo oshozi. Asithemba ukuthi laphana abasekhaya bazothi bakubheke ogabhisa abakhanyisela bakunikeza amandla ukuthi laphana insizwa laphana uThiko Vandenberg abone inkanyezi zodwa nje laphana angakuboni uthi shwaka lapha kuyena mase ningqobuzana khona lapha akusasa impilo izobe banjole kuphi nendawo mangasitshena nje isantini leya ndawo liyana EFC Arena. EFC Arena yebo izobika lapho esentini. Okay, sekhona nje laphana kuma andaba zama preparations nama diet ziyazibe ngifuna ukuthola ukuthi akhona ama challenges inkinga okubhekane nazo let's say la mhlawumbe uthola ukuthi udinga uxhaso endlela thize mhlawumbe ngifuna ukuthola ukuthi or istable sakho they cover anything and everything in preparation to the fight. Izinto ezikanjalo izinto esuyidinga wena. Mhlawumbe nocoach uyazama ukulekelela mengakulekelela for ukuthola ama sponsors. Yes. Mhlawumbe azama ukuthi akukhulume nakhuluma kodwa nawe qobo lwakho yakwazi ukuthi lapha uyizame nakwazi lento yokuma special mozo uthola isikhathi esijana mhlawumbe 2 months uzodlala. Yes. Kukwenza ukuthi ube right ukuthi mozo uthola isponsor. Uyakwazi ukuhlela into zakho ngendlela ujime ngendlela nawe uzoba happy ngayo. Ngoba masikhuluma iqiniso ku sport. Yes. Especially uma uzoba pro. Kuningi ofanele kushintshe ngomthetho uma usukulungela ifight. Yes. Indlela yokudla ufuna ukudla clean food, udla ukudla noma unga diet kodwa udle kahle. Ukuze uzokwazi umzimba ukumelana nayo yonke into ofuna mina umzimba ube sesimweni esi right. Yabo izinto ukwazi ungathini uhambe nezindawo ezi right manginokwenzeka mhlawumbe mawuqeda icamp yakho mabuya lento lezi zokupholisa umzimba ama massage kanjalo nalokho ugo ice kanje ungene khona reconditioning ama ice bath ya umzimba ube right umzimba ube right so khona ukurecover umzimba ama injury sokwatsho mhlawumbe wenze sparring ngokwesinye ikhathi ulaphe kube sharp.
Laphana off air sike sakhuluma laphana ngifuna ukuthola umehluko laphana siyisizwe la kwi-boxing abantu bekhuluma ngo-EFC I believe which is the Extreme Fighting Championship now laphana Ultimate Fighting Championship which is UFC. Yini umehluko phakathi kwalowo ma categories EFC kanye ne-UFC? Ngiyawuthanda lo mbuzo ngoba abantu babe bedideke sometimes. Ukuthi iEFC neUFC. Yes. Umuntu athene ngikubone udlala ku-UFC. Yes. Okay, kuhlukene iUFC yase-America. UFC yase-America. Which is Ultimate Fighting Championship. Yeah, overseas. Da kudlala khona sinomfana lo umlungu ophethe ibhande uDricus du Plessis. Yes, iUFC le. That's UFC. Bese kuthi eSouth Africa la sibe neEFC. Which is Africa and Asia. Yebo, sibe neAFC EFC. lesilwe ke thina ekuyiyala eAfrica. Okay, so njoba uzobe ulwa under ibanner yeEFC. EFC yebo, so EFC la. Uzweleke mbukeli laphana emakhaya kodwa siyisizwe abantu abaningi nje beshilo nayo laphana insizwa uCall Still ukuthi abantu abaningi banokuphambanisa laphana phakathi kweEFC nayo laphana eUFC uthe wachaza ukuthi UFC ikakhulukazi kahle ilaphana phesha kwezilwandle ezweni laseAmerica kanti EFC yona iyakhona la eAfrica kanye naseAsia ilapho ke nayo insizwa laphana uCall Still azothi abamba iqhaza khona kuona lomkhakha ewezemidlalo mixed martial arts. Talking of mixed martial arts, yes, imidlalo le eminye eminingi ibhola football siyasinalo igama lesintu ibhola lezinyalo kanobhutshuzwayo o rugby o khilikithi o bani. Mixed martial art isayinalo igama lesintu. Basalifihli mhlawumbe lababenza ama dictionary sebebenikwe. Kodwa alikakhona igama that is out there. Igama lesintu sengilazi ngokwesintu ukuthi mawuthi uyachaza ukuthi uzochaza kanjani into ezongena ebantwini. Ushaya inqindi, ushaya ibox or ikarate or ini. Manje ngijabona kodwa kuzofuna igama elilodwa lizovela lihlangana mawuthi ukhuluma ukuthi mixed martial art. Asithemba ukuthi laphana delathiza bagcina beqhamukile nalo laphana igama lesintu elishona elomdlalo wemixed martial arts kodwa njengamanje yona bese ubhekile laphana enayo insizwa sikhuluma nayo insizwa laphana ukhulekani Call Still Hlongwa insizwa suka laphana kwaZulu Natal kwelkamthaniya laphana eBhamshela esigodini uthe isephambela mangaphazami. Yebo sonempendla laphana izobe ingqubuzana ila eGoli njengamanje basikhuluma nayo izongqubuzana nensizwa laphana yakhona la usuka khona la eNingizimu Afrika lensizwe zobe ulwa nayo uTiko van den Berg. Yebo esikhukhune. Usuke esikhukhune that is Limpopo. Limpopo. Yes, Limpopo. Kuzingakhumbula nakuqembu lebhola khona iqembu lebhola esikhukhune United ebabina noko lisuka eLimpopo. So lompi kuzobe qhiza uMentshisi leyo mpi mase sibhekene insizwa ezimbili laphana Tiko van den Berg nayo laphana okhulekani Call Still Hlongwa. Uthe ukhulele eBhamshela ngiyacabanga ukuthi abantu okhule nabo nabantu ohlala nabo into abayikhuluma kakhulu ibhola lezinyawo. Ngifuna ukuthola ukuthi ibhola lezinyawo wena nje ubukhona kulomkhakha we-mixed martial art uyalilandela ibhola kakhulukazi la eNingizimu Afrika. Ngilandela kakhulu ibhola futhi ngidlalile nalo. Odlala iposition. Ngidlalile ngiyinxele phela nobe ngishaya u3 noma ngishaya u10. Shaya 3 or 10. Ngidlala 10. So nawe lenje mawulwa isandla sakhe sesistrong uhlasela ngawo left. Nginenkinga mfethu angangazi nama ngengakwazi ukuyichaza. Ezandleni ngiyisidla ngimokhona ngokwezandla ngokobhox okuperfect. Kodwa bese ngiba good ku left onyawo. Mawukhahlela. Yebo ngikhahlela. Indlela engima ngayo twist abantu abaningi. Awukwazi ukunderstand. Ngoba ngathini kunje uthi nje ngibhala ngo right kodwa ngidla ngo left. Hayi ngeke udinga ukushawa. Awudinga ukushawa wena. Kuningi uyadelela wena. Bakuyekelani kini angazi kwenzeka kanjani ndabona kuningi kumele bakushaya usakhula. Kukhona engikwazi ukwenza ngo left ngo right. Kukhona engikwazi ukwenza ngalesandla engakwazi ukwenza ngalesi. Angazi ukuthi ngidalwe ngayindlela kodwa konyawo nje uperfect wami u left bayazi. Surely that makes it very very difficult for your opponents ukuthi bas position endlelani for their defense if udila nomuntu oyikho konke left
unyawo right Angijabona isandla. yonke So you just i- never know what to ukuthi expect ngampela next. ikuphi ngampela kuzoba kubanzima ngampela ukuthi ikuphi okuzoba khona ikuphi ngampela indlela mangayo ngoba mangishintsha ngikwazi ukuma ngendlela eyisupporter izandla ngikwazi uma ngendlela esupport unyawo lwami ukuthi ngikwazi nje ngilisebenzise. Ayizweleke lapho embukeli isho insizwa laphana ukhulekane ehlongwa abamthandayo nabamaziyo abambiza laphana ngaye uCold Steel ngaphambi kuba sivale lenkulumo yethu laphana okwathinta indaba yokuthi uma uyozilungiselela ukudlala mhlambe laphana indaba zoma diet zoma sponsor uyawudinge ukuthi umuntu akusize so ngifuna ukuthola ukuthi just in case there's someone out there olalele ake sithi mhlambe ufuna ukuxhasa endlela thize ufuna ukukunikeza leso sponsor utholakala kanjani uthintwa kanjani makuthi mhlawumbe umuntu ofuna to get in touch with you with that regard ofuna ukuthi akusize endlela thize indaba zama sponsors and stuff. Ngikhona ku Facebook Ubani ukhuleka nje Hlongo aqondile angilokhu ngibhala into engaqondakala ngiqondile nje mawufuna ukukhona Hlongo uyangithola ku Facebook nginayo email address awuyisho la khona nguhlongo khulekani 869@gmail.com. Uzweleke embukele uma kundlela thize njengoba uzwile laphana insizwa ishoot uma bezilungiselela laphana imidlalo babe nawo laphana ama challenges kuba ukuthi bayadinga laphana ukuxhaswa endlela thize so uma kundlela thize ungumsamaria olungileyo ufuna ukuthi laphana uyisiza insizwa laphana ubaxhase laphana abadlali bawo laphana mixed martial arts njoba esho ethi it is every man for himself when it comes to those preparations so ungakwazi laphana umthinte laphana ezikundleni zokuxhumana laphana ukhona ku Facebook ungukhulekani Hlongwa kanti laphana kuma emails uthe ubani khulekani Hlongwa 869 yebo kuhlongwa nguhlongwa khulekani Hlongwa 869@gmail.com. awuzweleke mbukeli ungakwazi ukuthi laphana umthumelele email laphana ngaleyo ndlela ukwazi ukuthi uxhumane naye uma ukuthi ufuna ukuphosa esivivaneni ukwazi ukuthi ikusasa lakhe laphana icareer yakhe at large ikhona ukunyuka laphana angabi enama challenges angezi ukuzolwa empini edle laphana itambu edla uphuthu edlamasi ngabalinikana nje amandla laphana ludliwa ngendlela yakhona hayi ukufubela nophuthu udla umfudumeza hayi umfudumeza mele ukwazi ukuthola a balanced diet uthola nutrition right ukwazi uzokwazi ukuthi kusize laphana develop ama muscles ikwazi ukunikeza laphana istamina in case ufailile laphana ukuthi indoda uyiginqa early. Talking of that which reminds me ukuthi mayelana nempi le yakho na insizwa laphana uThiko van den Berg yama is scheduled for how many rounds? Just 3 rounds. 3 rounds. Cause kubo 5 round uma kuyi title shot kuyizindlela ibhandi Indlela ibhandi kodwa lo 3 round lo 5 minutes round iyodwa 5 minutes so 15 minutes of torture 15 minutes 15 minutes mkhulu ke wona 50 surely mkhulu even 5 minutes to last 5 minutes rounding iround iyodwa 5 minutes so uma umthatha nima points usulu 15 minutes. Talking of near my points, that reminds me of the next discussion. Ebholeni kuneyinkalo kunama complaints amaningi abantu bafuna VAR because ama match officials your referees banamaphutha amaningi sibonile nayizolo laphana kuba zenzeka izinto laphana eAfrica ukuthi the more kwi sport kune human interference kuphela there is always a room yamaphutha. Coming to mixed martial art mangakanani amaphu la khona mhlambe ukuhlulwe khona ufile ukuthi maybe if there was technology scoring you it would have been better. Ufuna ukuthola ukuthi zikhona nezinkalo ama complaints ukuthi ufile ukuthi ama judge labantu abascorayo indlela thize bakurobhile or ayikho leyo nto kwi mixed martial art or makuthi usukushayiwe udrapiwe uyazi no the decision unanimous decision or out or okanye endlelani. How much of ama complaints in this sport mixed martial art when it comes to match officials? Akhona kakhulu mfethu khona kakhulu yarojwa khona fanele sebholeni Yarojwa kakhulu yarojwa kakhulu ingakho ukuthi uma ufuna ukuwina wina ngento engakhulumisi knockout
knockout. noma i-TKO noma umuntu umsubmisa tap out. Akekho uzocomplain ethi akachephanga bekubona Ebethepile. akekho uzomshaya nge-KO kuthiwa akawanga bekubona uwile. Kodwa mase siye kuma point khona amafuthi esiwaziyo uSibonani wahlulwa lapha wawina kanjani ngoba phela wahlulwa siye round 1 akaskora ngama point lapho wahlulwa round 2 wahlulwa round 3 wahlulwa uwine kanjani pho into eyona sport ubheja Betting. ibetting yesibulala sport Match and isazosibulala every sport. basically. isazosibulala ngoba yabona kunokuthi makune fight mayidlala ifight kuthi uSibani ngeza amshaya uSibani bani At all cost. ngiyamshaya naso siyazi ngeza amshaya kodwa izofakwa imali izofakwa ngayo bese kuba khona abazobheja ethi nayi Sibani ngenze ngavela umzimlo lokho amnokhe phansi lo muntu uthi ifight indlela eziba close ngayo nendlela ezenza ngayo kuvele kuwina umuntu obengabheka uzowina Hayi uzwele uthi ngothi uyabotha hayi bo madoda uwine kanjani Kanjani? Sibani bani yabo uzobuza abanike uzocomplainela kubani thula ubuke kuphela into ezweni nathi nami ngihlulwe la khona ngekho happy kithi mina ngeke kanti amajaja mangidlala emiringi nasuke ebuka bawona futhi asuke ebuka umuntu odlala nami engangibuka ngenzani mina. Unfortunately kungcono ebholeni there is an option now ezayo VAR so lapha kunina it's still you are still stuck with the human error. Lapha kuthini into engizo esengiyinothisile yenzakalayo ifight uma ibonakala nogrobo khona awuyitholi ku YouTube I post khohlwa ngeke baya hide basuke beyibone basuke beyibona benzeni abafuna ukuthi kufanele complain thina esayibukayo kodwa ngeke uze uthi nabukani la kwenzeka kanjani la ngithi abavele beyifihle khona ifight yami engihlulwe kuyona ngo2018 yema ngenale iphutha 2018 uye kupheleni ngathi ngiyayifuna futhi ukuyibuka lo fight bagoloza ukunginika umlungu okuyena olento lezokushutha kakhulu ngakukhuluma naye ngasese wangidonsa ngendlebe wathi khulana ungalinge uyiposte le fight le kodwa ngifuna uyibuke wena ngipostela wanginika lokhu ngangena kuyona ngifike ngayibuka. There you have it baba bathini lapha kusindwa nongathwele lapha amaphutha lapha ama match officials akhona kuona wonke ama sporting codes njengoba sayisizwe lapha abathandi enabalandeli bebhola lezinyawo bekhala lapha nako rugby bekhala lapha engama match officials. By the look of things masizwe lapha insizwa yelona lapha ukhwelekani Hlongo uyasho ukuthi nakhona lapha ekwi mixed martial arts ama match officials kukhalwa kakhulu akhona there's always a room for human interference ebakhala lapha bayibadliwe balahlekelwe ama fight basale bezibuza ukuthi ebana le fight ngiluze kanjani because bengihamba nayo kusukela kwiround yokuqala kuze kuyofika egcineni bawina abantu abasuke bengalindelekile. Unfortunately it is what it is ngaphambi kodwa ke esivalele nje mase siya lapha engasemaphethelweni enkulumo yethu lapha ngikuzwile ukuthi ibhola uyalilandela bese nje ngifuna ukufaka ku spotlight kancane ngifuna ukuzwa la eNingizimu Afrika ilephi iqembu all supporter uma likhona. Mina ngithanda iSundowns. Kabuyelo maSundowns sky's the limit. Abanye babona ngemnyama bese becanga iPirates ngiyona iPirates ngiyona iPirates so hamba namaSundowns. Ngithanda iSundowns angakaze ngisupport even ngisakhula nje bengithanda iSundowns sadlala uRafael Chuki lesikhathi omdawo lesikhathi omdawo Daniel Mambush wayenesithirwali yalesithirwana wasukhona ngekhathi abo iwe Khambule nabo omakalakalane umthakathi noPeter Mosimane Peter Mosimane kwadlala kwiSundowns angimkhumbulo uqala bengiseyingane udlalile kodwa ngiyangibona ithoma ukuthi udlalile la udlalile ku-Memory Sundowns Peter Mosimane ngiyangibona ithoma udlalile so awusakho ngicishe bayisaxhasa Disprin mangachaphazami ngalezo ikhathi ngijima insizwa Eris Chirwali or Love Mochafunya ngicatha ama generation akudala yebo hayi ngoba cathi wasesemncane lesikhathi noma ngangalandeki indaba yebhola ngayingeni kakhulu indaba yebhola so Sundowns yona that Sundowns yona team engiyithandayo futhi ngoba inenduku yayinayo kakhulu
eish futhi neligi siyayithatha futhi nakulokho ngiyayiphinda futhi ngiyayithatha ayikho ngicabanga ukuthi ayikho indlela ngiyayithatha nazo but lapha manje ubuthi ngiyayithatha i-league this season. I don't know whether you are aware ukuthi ngicathi usuzwile ukuthi i-Royal AM endlela thize bangase bayikhiphe uma beyikhipha i-Royal AM bengase kuphume bathathe iphume nama points wayo which i-Sundowns no 3 points over Royal AM lokho kuchaza ukuthini ngase nezibone ne-leader Orlando Pirates ngo-12 points and Orlando Pirates ina 4 games in hand so should Orlando Pirates iwina umdlalo yayo yonke lokho kuchaza ukuthi uzoyinikeza 12 points lokho kuchaza ukuthini kuchaza ukuthi ningase nibe level neMamelodi ne-Orlando Pirates be that as it may are you still positive ukuthi kumnyama kubomvu Orlando Pirates ayipose any threat kunina ningase kwenza niqhubeke ne-record leni lihle niwin league futhi nakule season angithi ke awukwazi ukuyiqamba ingakazalwa ngokwesizulu sikhulu ngeke ukuthi into engeke yenzeki uthi wena uzoqala angithi lento uzoqala uthi wena uyazi mangase kuthiwa angiyanga laphana ngabe usibona noma kuthiwa umuntu wethiwa angiyanga laphana ngabe kwenzeka ngokuthi antu uzosoyela so ke ikanjalo ke so awukwazi ukuthi yena ithi into wena engeke yenzeki bese uqala uyiqagula ngoba le mdlalo eselo iPirate sengenzeka ishawa yonke ivele nganoma idraw ugcine kufana ngisekuvele khona umdlalo engikhumula iSundowns khona eyadraw kakhona mangaphosisi wakukhuluma umsakazo wathi yabona masiPirate iwin iPirate iqhube engayibuki iSundowns zenze njani yavela shawa iPirate kwaqala inkinga futhi manje ngithi yabona ke manje kusenzeka kunzima ukulandela umuntu olapha akukho lula uzwela ke ukuthi esandleni wena umdlalo emingako iphethe ngoba awazi uphetheni kuyona mhlawumbe amaluzi wodwa uzwela ke mlaleli isho insizwa lapha Cold Steel eshethi games in hand are not points in the bag usho lapha sibheka lapha situation ekhona njengamanje lapha kwi-Betway Premiership la khona Orlando Pirates igijimisa izama ukuthi lapha ikhave iMamelodi Sundowns uyazwela ke mlaleli ukuthi lapha insizwa Cold Steel yize ebhekile professional lapha ekomdlalo we-mixed martial arts uyazi ukuthi kwenzakalani nakhona lapha ebholeni lezinyanja basasonga ukuthi la eNingizimu Afrika lapha abaningi bayahlanya ngebhola lezinyawo balithanda ukufa isimangaliso naye lapha ukhuleka nehlongwa he is no exception unayo leyo virus yawo lapha ibhola egazini lakhe sekhona lapha eMamelodi Sundowns talk of Mamelodi Sundowns siyakhumbula ukuthi manje isaqhubeka lapha eAfrica Orlando Pirates nayo isekhona lapha eAfrica the possibility of ukuthi sibone ilapha kwi-CAF Champions League Orlando Pirates ingqobuzana neMamelodi Sundowns. How much will that have kuyibhola or elevating the level yebhola laseNingizimu Afrika uma singakwazi indlela thize sibone Orlando Pirates neSundowns bedlala ifinal yeCAF Champions League uma izinto zingagcina zibahambele kahle. Lokho kungasijabulisa lesabalandeli bebhola nje South Africa yonke ngoba mosu bheka usukuhlela usukubuka lokho uzobona ukuthi i-improvement ibhweni leSouth Africa isisho lukhulu mase kwathi sidlala nama team ahlukene amazwe ahlukene ase-Africa ngaphandle sikwazi ukwabhitha wonke thina so-2 suke eSouth Africa kwi-PSL sigcine siyoshaya ifinal thina futhi even no coach bafana ngaba happy ngalokho awusizole kakhulu ebakwethu insizwa lapha ekhulekana Cold Steel Hlong esho ngakujabulela kakhulu ukuthi lapha kwi-CAF Champions League sibona amaqembu amabili la eNingizimu Afrika Mamelodi Sundowns kanye nawo lapha Orlando Pirates ezimnyama ngenkani zikaMagebhula esagebhula umhlaba kamasipala befika lapha kumdlalo wamanqamo mase sivala lapha ingxoxo yethu bengicela nje ukuthi lapha uphinde lapha abanikeza ababukeli nabalaleli ukuthi uma umuntu efuna ukuthintana nawe ukuthinta kanjani lapha ezinkundleni ezokuxhumana ku Facebook ngukhuleka Nhlongwa isithombe nje uyayibona indoda emnyama uthi nasi uthi nayi le ndoda kodwa engeyona iPirate bese kuthi ku email yami Hlongwa khulekani 869 @gmail.com yebo umthola lapha khona lapha enkundleni zokuxhumana uthi ukhulekani ehlongwa kanti lapha kuma emails uhlongwa khulekani 869@gmail.com ngalo ndlela ungabe usukwazi ukuthi uxhumane naye esiphinde sikunxenxe embukele ukuthi uma ukuthi lapha nebutton lika subscribe ubungakalithinti siyacela ukuthi lapha ulithi nje qhafa ngalo ndlela ubusukwazi ukuthi usitholele yourself a front row seat khona la ku Sports Geek with Sibonelo Ngcobo that every time we upload the content you will be the first one to be notified ukuthi
yo sekunjalo Sports Geek with Sibonelo Ngcobo sebethe ba-uploada something ungakhohlwa laphana nokuthanda nokulike i-page kanti sikhona nathi laphana ku Facebook ngayo nawo laphana Sports Geek with Sibonelo Ngcobo kanye nakhona laphana ku YouTube kanti kwamanye ama social media platforms ngikhona laphana @Sibonelo Ngcobo laphana ku TikTok, Facebook, Instagram kanye nayo laphana ku X sokhumbula ukuthi u-X uyena ke lo wayo uTwitter kodwa these days they are going by the name of X. Awusibonge kakhulu ngesikhathi enthe nasasinikeza sona. Thank you very much for allowing us in your space. It means a lot to us. Ngalo ndlela silana ku Sports Geek with Sibonelo Ngcobo sithi nje ngisale kahle. Avalelise. Sibonga kakhulu kubabukeli. Yeah. Nokubonga nethuba nje ukuthi ngibe khona la. Yes. Nisale kahle. Hopeful sazobonana next time mhlawumbe kusazophinde kwenzeke. Mhlawumbe ngoba into mayisukusiqalile vele mhlawumbe kuba isiqalo sana mhlawumbe sophinde yenze ngasibonga kakhulu nje niphile emakhaya nikhona nisibukele khona. Oh yes, ngaqinisekisa ukuthi noma kanjani izoba khona next time. This is just the beginning of the better things to come. Ngalo ndlela si Sports Geek with Sibonelo Ngcobo nje sithi nje bye bye.